Philippo. Akhona ezweni lokuqashela leli izwe labantu nabo labo bantu kumele badle ezweni labo. Kumele baphile ezweni labo. Iy'ngane zethu zizosala nani ngoba sebethathe zonke iy'tolo la. Sebethathe yonke imisebenzi la. Sebethathe wonke amabhilidi la. Sizosala nani thina la? Sithelete izwe. Kunosisi la onodaba wozala sishaphi ngifuna sisicela nimlalele ningani ngiyacela nimlalele nizwe ukuthi thulani phela nizoza ukuthi uthini abantoni ngifuna ukubona okay cela bamakhamera bese kancane okay nani Zulu nyalo kodwa Sanibona. Yebo nafika emasukwane kathi kaJohn. Manje. Manje singene umfowethu amama lawo angene washonela esibhedlela. Okay. Isancane. Kodwa encane nje ngifuna ukisho, kodwa encane ngifuna ukisho. Sawungithathele manje la. Ngithi kodwa encane ngifuna ukisho. Ngifuna ukusho into eyodwa futhi bese ngiyandedela ngoba bafuna ukufunda memorandum bese beyinika imeya la. Bese sinika isikhathi sokuthi asicele ukuthi uzoyilungisa kanjani le ndaba. Okay. Ngiyacela ngokukhulu ukuyithoba. Zulu
ningiphi ithuba ngiyacela. Ngizosheshisa sengiyaqeda. Njengoba sizofunda i-memorandum, asifuni ukuthi sinimoshele isikhathi, siyazi niphathele futhi ninomsebenzi omningi enfuna ukwenza. Kodwa ngizeni phela. Kuko konke nikwenzayo ngicela ningaboshwa. Ngiyacela. Ngilaleleni phela. Ngifisani umoya. Ngiyaluzwa lolu lukuluku lihamba nendlala ngiyazi. Akusadibeni nasekudineni ezisu ngiyazi. Okay, sesaqeda. Ngifuna ninike umfowethu ithuba lokuthi asho ukuthi yini esiyifuna yenze umeya. Iyona kuphela into engiyicelayo. Cela ninike ithuba lokuthi sifuna ukuthi njengoba sizohambisa i-memorandum la, yini esiyimandayo ukuthi bayenze la. Futhi simnika iy'nsuku ey'ngaka ukuthi akwenze. Right? Ngoba sifuna kuthiwa siyazenzela, sizocela ukuthi benze, sibone ukuthi bayenza yini. Okay, ngizocela umfowethu enze ngaphambili, ezofunda i-memorandum ngokushesha.